Maningizimu Afrika. Oh sibingelela kubona bonke ababukele njengamanje nalabo bazazobukela lo mbukiso wezibhanyabhanya osuku namuhla. Oh siyathemba ukuthi nizothokozela ngempela Maningizimu Afrika. Sifikile futhi singasaqala Maningizimu Afrika. Imbali ebuningi esafika ngithi ngithini. Imbali ka2017. So ngeke nguhaye wonke but ngizothi janti kuwona. Mhlambe I will be live once again. Ngiphinde ngigxile kuona because there is a lot. Okay, without uthi wenzani kumina ngifila kanjani menguhaya okanye abantu. Kuke wangiphela iminyaka eminingi mhlambe ingaphezulu kwemithathu. Ngingawuhayi inhlobo lombhalo. Ngenhlanhla wabuya ngawukhumbula njengoba wawunjani. Lo mbhalo umyalezo wakho ujulile futhi wenele. Omunye umuntu ngeke awuze umyalezo kulombhalo. Angayithetha umyalezo awukho. Kodwa inqwaba umyalezo futhi uphethe umyalezo omagadagada. Nomunye angeza umyalezo omunye nomunye eza umyalezo omunye. Uza kanje. Kunezimpi ebesizilwa ngesikhathi esiphambili. Ebekade kuyizimpi ezembuso, ezobuzwe, izigodi, imndeni nakho konke ke lokunye okwagcina ngasahambelana. Nathi solokhu sihamba sicosha, sihamba sifuya, sihamba sifunda na semaphutheni njengoba namhlanje kusaphuthalazo uqiniso bokuthi ngani silapha sikhona. Kuyothatha amandla esilo ukunyamalala kwalenyamazane seyigcwane ngekakhulu phezu kwamakhanda amadoda. Isilo esakhothama singakhothamanga singazikhothanga, amanxeba asemhlane waso angophanga. Abanye batophela ngaphakathi bafa, abanye bafela ngaphakathi. Bathi kwakufiwa kakhulu ngaleso sikhathi. Bathi ngisho ukwanda kwaliwa umthakathi ngoba namalanga angaleso sikhathi ayingafani nelanga lalesi sikhathi. Bathi ayemaningi amalanga nasemalanga. Kwakunamalanga okujapha, kunamalanga okujabula, kunamalanga okuthula, kunamalanga okulwa. Izimpi ebesizilwa ngesikhathi esiphambili ebekuyizimpi ezembuso, ezebuzwe, ezezigodi, imndeni nakho konke okunye kwagcina ngasehambelani. Nathi ke solokhu sihamba sicosha, sihamba sifuya, sihamba sifunda na semaphutheni njengoba namhlanje sisaphuthalaza uqiniso ukuthi kungansi lapha sikhona. Unqamle lapha ngamabomu nje kakhulu umbhalo sithi umagajagada ngoba unezigaba ezihlukahlukene. Ngisho inhlwazi yakhona. Inhlwazi ilesi sigejana samagama noma yibinza lamagama eliphindwa njalo enkondlweni. Njobuzwa kukhona into ephindwe kabili. Lana ke ayiphindwa njalo. Njengoba iphindiwe ngeke isaphindwa. Kodwa kuzongena yabo phinde kungena okunye. Kube ngathi ekuqala inkondlo entsha, khona inkondlo ekibhaleke kabili. Kwesinye isikhathi uthi inkondlo inempindwa. Yabo noma inani uthi angifuni ukusebenzisa amagama mhlambe abantu abazongabona, but there's a phrase or there's ama words okade wabona ephindwa somewhere enkondlweni, but when uqhubeka nawe uyaphambili awasekho. Yabo kwenye isinye isikhathi othi inemvumelwano enokuxhumana
mhlambe ngasekuqaleni wezwe iza ngimvumelwano but akusho ukuthi izophetha ileyo mvumelwano ngoba phela inkondlo angeke uyifanise mhlambe nobuye ubuciko njalo nama rap nezinye izinto yabo uthothi izohamba iphele leyo nto yabo mhlambe ekuqhamukenye mhlambe ingaphinde nje ibe khona enjalo yabo ngoba ubhala inkondla usho ukuthi uma ngabe inokuxhumana ngoba sekuze kwaqala ukuxhumana noma inemvumelwano mekade igcina ngola usuzoyiphoqelela ukuthi igcine ngola uzugcine uthi sowufaka irap akuseyona inkondlo okay sesiyafundisa ke manje kodwa continue to subscribe to our YouTube channel DIT Live Media nakuzona zonke inkondlo zokuxhumana DIT Live Media DIT Live Media inkondlo kuphela eyofakaza.